Wengeneza wothi impela ishubeli indaba yokusebenzisa imivunulo yakwaZulu ubudlapha njengoba ke sibona sokuthinteke bona ke abasendlunkulu ngevideo ke trend kakhulu phana ke izinkundleni kezokuxhumana lapho nabo kubonakala ke abashadi ke bobulili kodwa ke befaka yona ke lemivunulo ke yakwaZulu bafowethu ngaphandle basikhuluma kakhulu ke ngicela banqale ngenibingelele kuyona ke imboso City MTV City nje masaqala ngene channel ake wenze kulungile uciphize subscribe nawo notification bell cause sithola zonke izindaba ke shisayo nazo gezi trendayo. Hayi ke wengeneza wothi impela ishubeli indaba yokusebenzisa imivunulo yakwaZulu ubudlapha njengoba ke loludaba ke solithela hamba ke lafika lapha ke wabasendlunkulu kanti ke wengeneza wothi impela ke abasendlunkulu bathi cha impela ke bazolisukumela ke loludaba njengoba ke ngomhla ka 11 ke uyena ku October ke ngo6 ntambama bathi ke bazobe ke bekhuluma ke ngalo ke loludaba lokusebenzisa ke imivunulo yakwaZulu ke budedengu kanti ke wengeneza wothi impela ke siyibonile video beyitrena kakhulu phana ke izinkundleni ke zokuxhumana njengoba ke waze kwathinteka nongezwe umlando omfuka mchuno wathi cha yabona ke lokhu ke okwenziwa ke ilaba ke bobulili kodwa ke baphula ke inhlonipho imivunulo yakwaZulu futhi ke impela ke ababoni ngisho naso ke isilo ngoba ke isona phela ke esisebenzisa yona ke lemivunulo kanti ke wenganeza wothi impela abantu ke ababonanga ngasolunye phana ke izinkundleni ke zokuxhumana njengoba ke abanye bathi cha impela ke ngoba ke bazithungela bona inkinga ke ilaphi kanti ke abanye ke wenganeza ukuthi bathi cha yabona nje ngokwesintu nje sakwaZulu lokhu ke akuvumelekile kuphinde kubobulili kodwa cha hayi ngeke wenganeza ukuthi impela thina kasazi futhi ke asazi ke lokho ngempela hayi ke thina ke simbozo City MTV sithi nje ake sihle ngobonda idibane nje ne video elandelayo.